Amakhulu abantu abeyingxenye yohambo obelibanjwe ngamabandla ehlukene ukubungaza usuku lwePhasika nebihlelwe umkhandlu wamabandla iDiaconal Council of Churches. UNdunankulu wesifundazwe uThami Ntuli ubengabanye babantu abebehola lolu hambo ethwele isiphambano. Ngalo kuhloswe ukuthumela umkhuleko kongabonwayo ukuba angenelele ezinkingeni ezikhungethe lelizwe. Kubaluleke kakhulu ukuthi namhlanje sibe lapha ikakhulukazi njengoba kuhlangene amabandla ahlukahlukene ngaleko kuzokhonza kodwa ukuzodlisa umyalezo ukuba sisukume sonke silwe nokuhlukunyezwa kwabesifazane nezingane nokubulawa kwabo nanokuqeda ubugebengu kanye nokuthi kube nokuthula nje esifundeni saKwaZulu-Natal nanokuthi ibandla lidlale indima ekutheni labo abayizintandane labo abangenabani bakwazi ukuthi bafinyelele usizo uhulumeni alibekile. Lolu hambo lukukhumbula ukubethelwa kukaJesu esesiphambanweni. Bathe uma befika ehholo lomphakathi babeka izimbali esiphambanweni njengophawu lwethemba nobulungiswa. Ababhishobhi kanye nabazalwane ababuya emabandleni ehlukene bathi lokhu kuwumkhuleko. We pray for hope, we pray for peace in our land and we pray for unity. Khumbula ukuhlupheka kaJesu asihluphekela kona ukuze sisindiswe ukuze sikwazi ukuphila nanoma siyaphila namhlanje siphila ngenxa yokuthi uJesu wasifela esiphambanweni. Le mashi yasungulwa ngonyaka u1985 isungulwa umbhishobhi uDennis Halley. Ibanjwa minyaka yonke ngePhasika edolobheni iTheku kanti kulonyaka ibisibanjwa okwamashumi 4.